There are babies that are born with a receding hairline. This is what you do. You simply massage. As a mother, you decide ukuthi where do you want the hair to begin. And then you massage that area on daily basis when you're feeding the baby, when you're playing with the baby, when the baby is asleep, you do that. Then the baby will begin to grow bushy and beautiful hairline. You can also do that with the eyebrows. They will be so huge and beautiful. Sanibonani balingani mapungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa obhalwe ngu-S Ngubane no-T Qwabe. Siyaqhubeka nenkondlo osihloko sayo sithi Ize Ikuphuzise Amanzi. Sizoqalisa ebinzeni lesi-5 silifunde nalo siyogcina ebinzeni lesi-8 bese sichaza sicubungula sihlaziye. Ibinza lesi-5 nalugume nahlelenjwayo nasigwamba wena nsizwa kawulambi kuthi noma echitha enqaba emangentaba ekubhibiza ekumukula ezihlathini kulokhu uthola umdlandla nokuqala phansi ngokukhuthala uzithathe ushone khona naye usekwazi ungakakhulumi ukuthi uzocelani uzofunani. Ibinza lesi-6 nakuso nje lesi sigodi usuwaziwa njengaso isishimane usubonwa wenziwa ihlaya basho bakutshele mazinyo indlu yegagu iyanetha naleli tshitshi lifunga liyagomela lithi alisoze laqoma alisoze lakhehlwa lagana. Ibinza lesi-7 ungubani-ke wena mfowethu ubala ukuhloba ngezimbadada ulengise ubuhlalu nojiza ezindlebeni ulengise iziqhaza ngabe siyakududuza yini lesiya sidwejana owasidabula ebhayini lakhe unomfundo na ucukazi lwakhe walubona. Ibinza lesi-8 bayaguqa bakukhombe ngeminwe bakuhleka befulathele bensinsitheka bathi ngeke ikhombe uzakhela amabhange enhliziyweni amaqhikiza akhe ayakuthanda lobo buhlalu ovunule ngabo unompumelelo sewake wabucumbaza. Kuyaphela lapha ukufundwa kwalamabinza engikhulume ngawo phambilini. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Ibinza lesi-5 umuqa wama-31 nalugume nahlelenjwayo nasigwamba. Balingani bami nane bafundi ngicela ukubuyela kancane ebinzeni lesi-4. Imbongi kulelo binza igcine ithi isesheli asiwuphathi umphako asiluphathi ukhothe. Lokhu kwenza ukuba ngicabange ukuthi leli binza engithe ibinza lesi-5 kungenzeka ukuthi kuyibinza lesi-4 indaba nje ukuthi lithe ukweluleka lathi ukuba lijana. Asiqhubeke neki yini okunye isesheli esingakuphathi njengomphako ulugume uhlelenjwayo isigwamba. Ungani imbongi ikhethela amagama? Yingoba onke ahambisana nokudla, onke
ahambisana nokuba yimpushana. Angithi sithe ukhothe impushana yezintanga ezigazinyiwe. Ulugume impushana yombila ogazinyiwe. Uhlelenjwayo iphalishi noma idokwe eliphekwe ngamanzi namazele. Siyazi sonke amazele yimbodlongo. Amazele yimfe engaqinile kahle enamanzi ethambile. Ungazi inhlanga zombila ezisemanzi. Ake siboneke siyini isigwamba. Isigwamba yimpuphu nemifino. Isigwamba isijabane. Siyasazi sonke isijabane. Ukudla okuphekwe kuthi ukushuba kancane. Umugqa wama-32. Wena nsizwa kawulambi. Imbongi ikhethe igama elisabizwana sokukhomba elithi wena. Ugqamisa ukuthi ikhuluma nalesi-6 ngqo. Imbongi yakhetha igama elithi insizwa. Kugqamisa umuntu wesilisa osezingeni lokuba aganwe. Imbongi yakhetha igama elithi kawulambi ukugcizelela ukuthi lensizwa ayiyizweli indlala. Umugqa wama-33 kuthi noma ekuchitha. Imbongi ikhethe igama elithi kuthi ukugcizelela ukuthi noma ngabe intombi ingamzwisisi kahle. Imbongi yakhetha igama elithi ekuchitha ukugqamisa into lentombi engahambisani nayo noma ukungahambisani nalokho okushiwo yileli qila. Kulo mugqa alukho uphawu lokuloba ekugcineni. Lokhu ngiyakuphawula-ke ukuthi imbongi iyalisebenzisa leli lisu elibizwa ngokuthiwa yinjambament. Yebo, ngikhuluma ngalo okokuqala la kuleli binza, kodwa kusho ukuthi alikho kulawa amanye amabinza, ikakhulukazi ebinzeni lesi-2. Kungani-ke imbongi isebenzisa injambament? Yingoba imbongi ifuna ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ugqamisa ukuthi umqondo otholakala kulowo mugqa ongenhla ukapakela wehlele emgqeni olandelayo ongezansi. Ake siboneke ukuthi umqondo muni lowo okapakela emgqeni ongezansi ngokuthi sifunde umugqa wama-34 ofundeka ngalolu hlobo. Enqaba ema ngentaba. Imbongi ikhethe igama elithi enqaba ukugqamisa ukungavumisa nhlobo ukwala uphethe. Imbongi yakhetha isigejana samagama esithi ema ngentaba ukuchaza ukwala uphiphithe. Sesiyabona umqondo otholakala ngenhla ilona othi le ntombi ayihambisani nalokho okushiwo ileli soka noma yilesi-6. Le ntombi ayivumi nakancane yala iphethe. Kulo mugqa siphinde sibone isu lokuphindaphinda. Kuphindaphindwe amagama amathathu. Elokuqala lithi enqaba. Sibone nesigejane samagama esithi ema ngentaba. Ukugqamisa izinto ezimbili. Ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukungadedi kuleso sinqumo owasithatha. Le ntombi yathatha isinqumo sokuthi
ngeke iyaliqoma leli soka. Ngakho-ke iyaqhubeka nalokho eyakunquma. Umugqa wama-35 ekubhibiza ekumukula ezihlathini. Imbongi ikhethe igama elithi ekubhibiza ukugqamisa ukushaya umuntu emlonyeni ngenhlanekela. Imbongi yakhetha igama elithi ekumukula ukugqamisa ukushaya ngempama. Imbongi yakhetha igama elithi ezihlathini ukuchaza izicubu ezitholakala ebusweni bomuntu ngaphansi kwamehlo. Lezo zicubu zemboze umhlathi. Ngiphawula ukusetshenziswa kwamasu amathathu. Isu lokuqala, isizura. Isizura ukusetshenziswa kophawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa ukhefana phakathi kwamagama asetshenziswe yimbongi emgqeni owodwa. Lana isizura sisithola emva kokuba sekusetshenziswe igama elithi ekubhibiza, kwase kuba nokhefana, kwase kuba namagama athi ekumukula ezihlathini. Yini yona egqanyiswa ilesi sizura? Ilokhu okulandelayo: ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuhlaba ikhefu kwembongi. Isu lesibili yileli elibizwa ngokuthiwa ifanangwaqa. Kulo mugqa sibona ifanangwaqa elithi eku emagameni amabili alandelanayo, ekubhibiza, ekumukula. Yini umsebenzi waleli fanangwaqa? Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ulaka lwalentombi. Isu lesithathu, sibona imvumelwano siqalo ngokusetshenziswa konkamisa emagameni alandelanayo atholakala emgqeni wama-34 kuya emgqeni wama-35 emagameni athi enqaba, ekubhibiza. Le mvumelwano siqalo igqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi lento eyayicelwa isesheli yayingumqansa. Isesheli sahlangabezana nobunzima. Siphinde sibone isu lesine elibizwa ngokuthiwa ukuphindaphinda. Imaphi amagama aphindaphindiwe kulo mugqa wama-35? Yigama elithi ekubhibiza negama elithi ekumukula. Lamagama asho into eyodwa, achaza ukushaya ngempama. Okokuqala, ushaywe ngenhlanekela emlonyeni. Okwesibili, ushaywe ngempama ezihlathini. Imbongi igqamisa ini? Imbongi igqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, imbongi igqamisa ukukholiseka nokuzanelisa. Lapha imbongi is portraying that this lady hit this gentleman repeatedly with the back of the hand and with the palm of the hand until she was satisfied that this man got what he deserved. Kwazise isesheli sibe nabo ubudedengu ngokuthi siphathaphathe le ntombi. Umphathaphatha kanjani umuntu omeshelayo angakabi intombi yakho ningakavumelani? Yebo, ngoba phela kungenzeka abe intombi yakho kodwa ningavumelani. Kufanele nivumelane ukuze ukwazi ukumphathaphatha.
Asiqhubekeni. Umugqa wama-36. Kulokhu uthola umdlandla. Imbongi ikhethe igama elithi kulokhu ukuchaza ukuthi ngaleso senzo. Imbongi yakhetha igama elithi uthola ukuchaza ukufumanisa. Imbongi yakhetha igama elithi umdlandla ukuchaza ugqozi, usikisiki, intshisekelo, ufuqufuqu noma amandla oqhubekela phambili. Umugqa wama-37. Nokuqala phansi ngokukhuthala. Imbongi ikhethe igama elithi nokuqala ukuchaza ukuthatha isinyathelo sokwenza into ethile. Imbongi yakhetha igama elithi phansi ukuchaza ukubuyela emuva. Imbongi yakhetha igama elithi ngokukhuthala ukuchaza ukungavilaphi. Lo mugqa uchaza ukuthi iqila lathatha isinqumo sokuthi lizoba nesineke, liqale phansi liyoshela futhi kwangathi alikaze lameshela lo muntu wesifazane. Mhlawumbe nokususa enhlizweni yalo muntu wesifazane isenzo salo leli qila esibi sokuliphathaphatha. Umugqa wama-38. Uzithathe ushone khona. Imbongi ikhethe igama elithi zithathe ukuchaza ukususa into lapho ikhona. Yini yona lena imbongi ebikade isusa lapho ikhona? Yizinduku, ogqamisa ukuthi likhona igama eleqiwe kulo mugqa nanoma singeke sawubuza umbuzo okanjalo. Imbongi yakhetha isigejana samagama esithi ushone khona ukugqamisa ukuqhubekela phambili. Imbongi la igqamisa ukuthi isesheli sizimisele ukulwela uthando. Kulo mugqa sithola ifanankamisa ngokusetshenziswa kunkamisa u emagameni athi uzithathe, ushone. Leli fanankamisa ligqamisa okubili. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili ukugqamisa ufuqufuqu kanye nentshisekelo yaleli qila. Umugqa wama-39 naye usekwazi ungakakhulumi. Imbongi ikhethe igama elithi naye ukugqamisa umuntu okukhulunywa ngaye, la kukhulunywa ngale ntombi. Imbongi yakhetha igama elithi usekwazi ukuchaza ukuqonda nokucacelwa yinto ethile. Imbongi yakhetha igama elithi ungakakhulumi ukuchaza ukungaphimisi lizwi. Umugqa wama-40. Ukuthi uzocelani, uzofunani. Imbongi ikhethe igama elithi uzocelani ukuchaza ukukhuluma nomuntu noma nomnikazi wento ofuna ukuba akuphe yona. Imbongi yakhetha igama elithi uzofunani ukuchaza ukuthungatha. Balingani bami nani bafundi, kusukela emgqeni ka-38 kuye emgqeni ka-40 sithola ifanankamisa ngokusetshenziswa konkamisa ongu-u emagameni athi uzithathe, ushone, usekwazi, ungakakhulumi, ukuthi, uzocelani, uzofunani. Ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili ukuzimisela nentshisekelo lo muntu anayo, lesi sesheli enayo yokuqhubekela phambili nokweshela yize intombi yenqaba. Balingani bami nani bafundi, okunye engikuphawulayo ukuthi
kuleli binza kunalapho zingekho khona izimpawu zokuloba ekugcineni kwemigqa. Ake siboneke kusukela emgqeni wama-36 kuye emgqeni wama-38. Sithola injambamente emgqeni ka-36 noka-37 lapho kufundeka ngalolu hlobo. Kulokhu uthola umdlandla nokuqala phansi ngokukhuthala uzithathe ushone khona. Kusetshenziswa kwalelisu eliyinjambamente kugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuthi umqondo ongenhla otholakala emgqeni ka-36 wehlela emigqeni emibili engezansi. Yimuphi lowo mqondo? Owokuthi nanoma lensizwa ihlangabezana nezingqinamba, intombi ingafuni, intombi iyishaya ngezempama nangenhlanekela, kodwa iyazimisela iqhubekele phambili nokweshela. Siphinde sithole injambamente emgqeni wama-39 nomugqa wama-40 lapho kufundeka ngalolu hlobo. Naye usekwazi ungakakhulumi ukuthi uzocelani, uzofunani. Enjambamente igqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, leli tshitshi seliyayazi insizwa lena, lazi ukwenza kwayo, okungukuthi lishela lingaqedi, lishela lingakhathali, lishela nsuku zonke, alidikibali, liqhubekela phambili. Leli tshitshi lazi imikhuba yalesi sesheli. Kuyenzeka lesi sesheli senze izinto eziphambene nomthetho. Sikhulumele ezinhlamvini zamehlo, sisondele kakhulu lokhu okungadingekile. Sikubhodoloshe, sikuphathaphathe, sinyukubale. Mhlawumbe kwenziwa ukuthi seseshele kakhulu, simangazwa ukuthi kungani singaqonywa. Ibinza lesi-6 umugqa wama-41 nakuso nje lesi sigodi. Imbongi ikhethe igama elithi nakuso ukugqamisa ukuthi lokho ezokhuluma ngakho kudume esigodini sakwamfundi lapho lensizwa iqhamuka khona, nasesigodini lapho kuhlala khona lentombi. Imbongi ikhethe igama elithi nje elichaza ukufana nalokhu. Ngalamagama womabili, imbongi iqhamisa ukuthi lensizwa iyaziwa manje, yaziwa njengohlobo lomuntu othile kuso sonke isigodi, kuyo yonke indawo. Imbongi yakhetha amagama athi lesi sigodi. Igama elithi lesi liyisabizwana sokukhomba. Imbongi bikhomba isigodi eseduze naso. Igama elithi isigodi lisho indawo eyakhiwe, ephethwe ngumnumzane, kumbe yinduna, kumbe yinkosi. Lo mugqa unenjambamente, alukho uphawu lokuloba ekugcineni. Ake siboneke ukuthi umqondo omuni lona okapakela ngezansi. Umugqa wama-42 usuwaziwa njengaso ishimane. Imbongi ikhethe igama elithi usuwaziwa ukuchaza ukuthi lensizwa iqondwa njengani, njengaso ishimane.
Siyasibona isakhi sokufanisa unjengaso. Kusho ukuthi la imbongi isebenzise isifenqo esibizwa ngokuthiwa isifaniso. Iqhathanisa lensizwa kanye nesishimane. Ngani kanti imbongi ikhethe igama elithi isishimane? Yingoba lichaza isigwadi, yingoba lichaza insizwa engaqonywa nje sanhlobo. Ngomugqa wama-41 ngenkathi imbongi ithi nakuso nje, ibichaza ukuthi yaziwa njengesishimane kwamfundi esigodini sakubo lensizwa, iphinde yaziwe njengesishimane esigodini sakubo kaNomfundo. Uyabona nje lokhu engiqeda ukusho manje, ikona-ke manje ukuchaza injambamente, ngoba phela injambamente igqamisa into ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuduma yonke indawo njengesishimane. Umugqa wama-43 usubonwa wenziwe ihlaya. Imbongi ikhethe igama elithi usubonwa ukugqamisa ukugxiliswa kwamehlo kuleyo nsizwa. Imbongi yakhetha igama elithi wenziwe ukugqamisa ukuthi liphendulwe phela. Imbongi yakhetha igama elithi ihlaya ukugqamisa inhlekisa, okukanye into ekitazayo. Imigqa yomibili, umugqa ka-42 noka-43, sibona imvumelwano siqalo emagameni athi usuwaziwa naleli elithi usubonwa. Ingukamisa igqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, isimo sokwenziwa into engenamsebenzi walutho njengesidwedwe. Insizwa isinegama elisha, inguvela bahleke. Umugqa wama-44, basho bakutshele mazinyo. Imbongi ikhethe igama elithi basho ukuchaza ukuthi bathi noma bakutshele. Imbongi yakhetha igama elithi bakutshele ukuchaza ukuthi bakwazise. Lawa magama athi bakutshele mazinyo ayisimo sokukhuluma esichaza ukuthi bangakuhlebi, bakutshele ngqo emehlweni. Kulo mugqa siphinde sibone ifanangwaqa emagameni amabili alandelayo. Igama elithi basho nalelithi bakutshele. Leli fanangwaqa uba, ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuhlangana kwabantu abaningi bahlangane ngawe, noma ukuba ngundabamlonyeni. Umugqa wama-45, indlu yegagu iyanetha. Siyazi sonke indlu isakhiwo sokuhlala, kodwa-ke manje leli gama elithi indlu lisetshenziswe namanye amagama okwenza lokho kube isimo sokukhuluma esichaza ukuthi wande nje ngamazwi kodwa akubonakali lutho olwenzayo. Umugqa wama-46, naleli tshitshi lifunga liyagomela. Imbongi ikhethe igama elithi itshitshi ukuchaza intombazane esihlosa kodwa engakaqomi. Imbongi yakhetha isigejane samagama esithi lifunga liyagomela. Lesi sigejane samagama isimo sokukhuluma esichaza ukuthi itshitshi liyayiqinisekisa into elishoyo, aliguquki, limi lapho belime khona izolo. Therefore, the status quo is maintained. Abomu nje ngizoqhubeka. Umugqa ka-47 lithi alisoze laqoma.
Igama elithi lithi lichaza ukuthi lisho. Igama elithi alisoze lichaza into engeke yenzeke. Igama elithi laqoma lichaza ukuthi lavuma. Emgqeni ka-46 no-47 sithola ifanangwaqa elakhiwe uhlamvu uli ulamagama alandelayo. Naleli lifunga liyakomela lithi alisoze. Ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqomo omnandi oyisiqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuqinisa ikhanda kwalentokazi ayizibekile phansi ayivumi lutho. Umugqa wama-48 alisoze lakhehlwa lagana. Imbongi ikhethe igama elithi alisoze ukugqamisa into engeke yenzeka. Imbongi yakhetha igama elithi lakhehlwa ukugqamisa ukuthi alisoze linikeze lomuntu wesilisa ithuba lokuba abe yikhehla, agqoke ekhanda ungiyane noma isicoco, okuwuphawu oluchaza ukuthi lo muntu useganiwe, lo muntu usekhulile ngokweminyaka, lo muntu ungusokhaya. Imbongi yakhetha igama elithi lagana ukuchaza ukwenda, ukuchaza ukuphuma ekhaya uyoqala umuzi wakho ngokomthetho. Lapha sibona ukuxhumana okutshekile egameni elithi alisoze elitholakala emgqeni ka-47 no-48 ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqomo omnandi oyisiqi. Okwesibili, ukushaya phansi ngonyawo ngoba kungekho ongakuvumela ukuba kwenzeke. Ibinza lesi-7. Ungubani-ke wena mfowethu? Imbongi ikhethe igama elithi ungubani ukugqamisa umbuzo ofuna incazelo ngegama lomuntu kumbe isibongo somuntu. Isiqalo esithi ungu sigqamisa ukuthi imbongi ibikhuluma naleli qila ngqo. Igama elithi ungubani lijotshelelwe ngesakhi uke esigqamisa ukuthi kungenzeka ukuthi imbongi ibibhuqa, ibibhinqa, noma imbongi ibiqinisekisa ukuthi ibikwazi ukuthi le ntombi iyakwazi ukuqinisa ikhanda. Ngakho-ke le nsizwa ibingeke ibe namandla okuyehlula ngakwezothando. Siyazi sonke ukubhuqa nokubhinqa umuntu ukumenza inhlekisa lowo muntu noma ukumbangela amahloni. Ingakho nje ngisebenzise igama elithi mhlawumbe. Imbongi ikhethe igama elithi wena ukugqamisa ukuthi ikhuluma naleli qila ngqo. Imbongi yakhetha igama elithi mfowethu ukugqamisa umuzwa wozwelo. Ake ngiphinde futhi, yingakho ngisebenzise igama elithi mhlawumbe ibibhinqa, ibibhuqa, ngoba phela manje isisebenzisa igama elithi mfowethu ukugqamisa umuzwa wozwelo, ukugqamisa ukuthi ithatha leli qila njengengane yakwabo yesilisa. Ekugcineni kwalo mugqa sithola uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbuzo mbumbulu. Lona ngumbuzo ongadinge impendulo.
leli binza akulona ibinza lokuqala lapho sithole khona lolu phawu. Silutholile nasebinzeni lesibili emgqeni wesishiyagalolunye. Umugqa wama-50 ubala ukuhloba ngezimbadada. Imbongi ikhethe igama elithi ubala ukugqamisa into eyize. Imbongi yakhetha igama elithi ukuhloba ukugqamisa ukuvunula. Imbongi yakhetha igama elithi ngezimbadada ukugqamisa izicathuba ezakhiwe ngesikhumba esingashukiwe. Lingani bami nane bafundi, ake nje ngithi ukuphuma kancane kulokhu esikwenzayo. Kulabo ababukela umdlalo kamabonakude othi Shaka Ilembe, bambonile uShaka ekhipha izimbadada ngenkathi elolonga ibutho lakhe lezichwe. Lo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Ngakho-ke umqondo otholakala kulo mugqa ukapakela ngezansi. Ake siboneke, umugqa wama-51 ulengise ubuhlalu nojiza. Imbongi ikhethe igama elithi ulengise ukuchaza ukuthi leli qila beligaxe ubuhlalu. Kungani imbongi ikhetha igama elithi ubuhlalu? Yingoba imbongi ikhuluma ngamageqelana anemibalabala eyahlukene ahlanganiswe ngentambo. Imbongi ikhethe igama elithi nojiza ukugqamisa ucu. Ucu ubuhlalu. Intombi ezazibukhanda uma sezilungiselela ukwazisa isoka ukuthi liyathandwa. Emdlalweni kamabonakude othi Shaka Ilembe, ngibone izintombi zivunula ngalo, zilubeka okhalweni. Ngokucabanga kwami, lensizwa yayisivunule ngojiza ngoba ibona inelungelo lokuba iqonywe. Kade yayishela. Mhlawumbe yayingafuni ukuthi inikeze le ntombi inkinga yokuthi ihambe iyokhuluma neqhikiza ngale. Mhlawumbe yayicabanga ukuthi uma le ntombi ngathi nje iyavuma, sekuyoba iyona eyonikeza intombi ucu, iyothi intombi yazisa iqhikiza layo, kube sekukudala yona yavumelana nentombi leyo. Isu elisetshenzisiwe injambament ligqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqomo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, umqondo ongenhla wehlela emgqeni ongezansi. Okwesithathu, umqondo muni lona okapakela ngezansi? Umqondo othi insizwa ingephumelele. Siphinde sithole isu elibizwa ngokuthiwa imvumelwano siqalo ethi ingunkamisa phela emagameni athi ungubani, ubala, ulengise, ukugqamisa, ukwakheka komgqomo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi insizwa izimisele ngento engekho, izimisele ngobala. Siphinde sibone isu elibizwa ngokuthiwa ifanankamisa emagameni alandelayo. Ulengise, ubuhlalu. Siyawabona angisho lamagama asemgqeni ka-51. Ukugqamisa okulandelayo.
Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa imizamo yeqila. Umugqa wama-52 ezindlebeni ulengise iziqhaza. Imbongi ikhetha igama elithi ezindlebeni elisho isitho sokuzwa. Imbongi yakhetha igama elithi ulengise elichaza ukuxhoma noma uchome. Imbongi yakhetha igama elithi iziqhaza okuyiziqebeledu zokhuni noma zethambo ezifakwa endlebeni yomuntu oxikile. Emgqeni ka-51 no-52 sibona ukuxhumana okutshekile ngokusetshenziswa kwegama elithi ulengise, ukugqamisa okubili okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, nalapha imbongi isagqamisa ukuzimisela kwaleli qila. Umugqa wama-52 imbongi ikhethe igama elithi ngabe, ukugqamisa ukungabi nasiqiniseko, ukugqamisa ukuhlawumbisa. Imbongi yakhetha igama elithi siyakududuza, ukugqamisa into engumthoba nhliziyo. Imbongi yakhetha igama elithi yini elingumbuzo. Umugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Lokho kugqamisa ukuthi umqondo oqukethwe yilo mugqa ukapakela emgqeni ongezansi. Umugqa wama-54 lesiya sidwejana owasidabula ebhayini. Imbongi ikhethe igama elithi lesiya eliyisabizwana sokukhomba into esekudeni nawe. Imbongi yakhetha igama elithi sidwejana, ukugqamisa indwangu engenamsebenzi. Siyasibona yini isijobelelo lapho u-ana esigqamisa indelelo. Imbongi yakhetha igama elithi owasidabula eligqamisa ukuklebhula. Imbongi yakhetha igama elithi ebhayini eligqamisa indwangu ebekwa emahlombe ngabesifazane. Nalo mugqa futhi awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Lokho kugqamisa ukusetshenziswa kwesu elibizwa ngokuthiwa injambament. Umqondo ongenhla ukapakela ngezansi. Ake siqhubeke sifunde umugqa wama-55 lakhe unomfundo na. Imbongi ikhethe igama elithi lakhe eliwucezwana lwenkulumo ebizwa ngokuthiwa ungumnini, ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Walubona, wagxilisa yini amehlo kulo. Imbongi yakhetha umbuzo othi na. Siyazi sonke imbongi yabuza, yaphinde yasebenzisa uphawu lokuloba elingumbuzo mbumbulu, ugqamisa ukuthi iyangabaza futhi lo mbuzo awudinge impendulo. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa yinjambament, ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukukhombisa ukuthi umqondo ongenhla ukapakela emgqeni ongezansi. Yimuphi lowo mqondo? Umqondo wendelelo. Umugqa wama-56 ucukazi lwakhe walubona. Imbongi ikhethe igama elithi ucukazi, ukugqamisa amageqelana, ubuhlalu, izintombi ezazibukhanda uma ngabe sezivumile enhliziyweni yazo ukuthi isoka lelo eleshelayo lizoqonywa. Sibona namagama athi kazi agqamisa ubukhulu bento.
Imbongi yakhetha igama elithi lwakhe eliwucezwana lwenkulumo olubizwa ngokuthiwa ongumnene, eligqamisa ubunikazi nokuthi lento ingekabani. Imbongi yakhetha igama elithi walubona ukuchaza ukugxilisa amehlo akho entweni ethile. La imbongi ithi lensizwa iwagxilisile yini amehlo ayo kulolucukazi lukaNomfundo. Lapha sibona ukuxhumana okutshekile ngokusetshenziswa kwegama elithi lakhe nelithi lwakhe ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukumgabisela. Imbongi igabisela lensizwa. Ingani bami nani bafundi, nami ngokwami sengiqala ukukhathala. Emgqeni ka-55 angikhulumanga ngegama elithi uNomfundo, kuyigama lale ntombi, ukugqamisa ukuthi le ntombi ingunina wolwazi. Ukuphinde kugqamise ukuthi le nkondlo inomqondo ocashile. Salani kahle, niyathandwa.